Bengicela bandla ungiboleka usibari. Kube njani naye? Sizama ukuthola abantwana. Akwazi. Awu. No, ungangizwa kabi. Sabe uyadlala. Sabe uyadlala. Angikuzwa mina kahle. Ngicela ungiphindele uthi unjani kunjani? Ngicela bandla ungiboleke usibari ukuze ngithole abantwana oyedwa nje umntwana kuzobe kwanini. Not ukuthi sithandane naye, but into ezohlelwa ihlelwe nawo umndeni. Okay ke. Sengiyakuboleka-ke yena-ke fine, akunankinga ngiyakuboleka-ke yena-ke. Niyayenza leyo ngane, niyalalana, nenza leyo nto enzile yokuphuma leyo ngane. Kuzogcina lapho nje. Yes, kuzogcina lapho ngiyakuthembisa. Ngithembe kanjani mina lokho kushoyo ukuthi ngizona. Yazi khona into ongayazi ukuthi umuntu once walala naye akube kusalula ukuthi uhlukane naye. Ngisho ningathandani kodwa uma usuwalala naye abakhona ama-feelings lawo ngisho manihlangana usho ukuthi hey ngiyamazi lo muntu lo waso. So wena uma usayibolela owami umyeni ulale naye. Uyazi nje ukuthi ngiyamthanda umyeni wami, ngizobe ngingazile ngalezo ngqondo lezo. Ngiyazi ukuthi uyamthanda umyeni wakho vele angiphiki. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihle nolungisa namhlanje sihle nodadewethu othuke na unemfihlo afisa ukuyikhuluma nodadewabo. Sawona? Yebo sawona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Ngiyababingelela ababukeli emakhaya. Ngiqhamuka ngapha eMthwalume. eMthwalume. Yebo. Ubekwa yini la? Yellow Melo. Hey. Sisiwami kunemfihlo la. Kahle isicelo ebenginaso. Yeah. For usisiwami. Okay. Engizalana naye. Manje sinzima ke lesi sicelo uzuze la uzodinga usizo. Sinzima kakhulu. Yabo. Siqalaphi? Shuthi mina ngishadile. And it's been 8 years. Sure, okay. Ngishadile. So sinomyeni wami asibathola abantwana. Yini isizathu? Umyeni wami waba nenkinga, yabo. Kwaphoqeka ukuthi fanele azokwenziwa i-operation. Ahlinzwe kwathola ukuthi ngiyasaba nabo abantwana. Yabo. Sorry. So siyabafisa abantwana ukuba nabo. Sekunzima nasemshadweni wethu. Because kuyabona ukuthi fanele ngabe sesineyingane. Futhi esamkelile isimo sokuthi ingane ngesibeni kodwa kukhona lokho kushodayo. Yeah, uqinisile ngoba nishadile. Yes. Ukujabula nje akusekho. Yeah. So wena uzizwa kanjani ngakho konke lokho uthi yena umyeni wakho asakwazi ukuthola ingane? Kwababhlungu. Angifuni uqamba amanga ngiqala nje ukuthola kwababhlungu. Kwabanzima kahle nje impela but ke kwaphoqa ukuthi fanele ngimamukele futhi ngimsupport. Yena ke shame unjani? Ngisho ngithi umuntu ostrong owamukelayo futhi naye isimo but naye kwaqale kwabanzima yabo. But ngokuhamba kwesikhathi kuyasho phela lokuthi umuntu kufanele ngabe usekhona umntwana but akwenzeki ngokwemvelo. So manje imfihlo ke iyapi ithini imfihle kaba? So Isicelo kahle. So sike sahlala phansi nobaba wasekhaya. Sakhuluma ukuthi fanele sibe namanye ama plans or izinhlelo zokuthi sithole umntwana. But umntwana asikwazi ukuthi senze ngendlela le yodokotela because iyabiza yabo. So usisiwami naye ushadile. Okay. Yes. And umyeni wakhe bayazwana kakhulu nomyeni wami. So sa decide ukuthi fanele at least sicela umuntu esimaziyo wegazi noma wefamily ngisho kanjalo ukuze ngikwazi ukuthi ngithola abantwana. Yabo. So ngifisa ukucela usisiwami kahle. Ucela ukuthini kube yena nitholela abantwana niphi nomyeni wakhe? Yes, ukuthi angiboleke umyeni wakhe. Oh hayi ukuthi nithatha babo. Akuboleka umyeni wabo? Yes. Akanabo nobhuti umyeni wakho? No, akanayo. Family anyone? No.
wayenosisi wakhe nje washona but nje So uyena usele yedwa. So manje ngoba nithi ngabe mhlambe ngiya-understanda ukube mhlambe niboleka isperm ezosifaka kuyena or something. Manje nifuna ukuyenza the natural way. yes nje wangichazile nje ukuthi indlela yodokotela iyabiza yabo so ngifisa ukwenza ngendlela yesintu. Mawucabanga uzofila kanjani udadewenu? Mhlawumbe kuzoba buhlungu noma mhlawumbe uzophatheka kabi kodwa kufanele understand because nami ngifisa ukuvusa umuzi wami because wona lo shabalalayo. And then umnyeni maselalileke nawe yena usekhulumile naye ubaba wasekhaya? No but umnyeni wami akanankinga ukukhuluma nami. Ukhulume nawe? Yes. So uzovuma nje ukuthi-ke na ngobunye ubusuku uhambe niye ekamereni nomnyeni kadadewenu nodadewenu kufanele understande. Umnyeni wami kuyamphoqa ukuthi understand because sidinga abantwana. Because isimo singakuyena. So as a opte for why engatholanga mhlawumbe noma umngani ke nithe nifuna umuntu ke no close to the family. Ezinye izinto kufanele ubheke indlela abantu abaphila ngayo noma ulandelela usiko noma yabo lento ama generational yabo kufanele uyilandele ubheke ukuthi abantu bayimvelaphi esuka kanjani eqhamuka kanjani. So umnyeni kasisi wami kuzoba right noma kuthiwa mina ngiyadlula emhlabeni sisi wami uzobe khona ukuthi anakekele izingane cause zomnyeni wakhe. Yaziyanzima ke le. So mawucabanga lethi seumnyeni uyavuma ke. What if ngelilanga abuya athi ufuna izingane zakhe kuzoba khona icontract enisayinayo? What's going to happen noma nizoba one big family nje? Kuzoxoxiswana sizo involve umndeni. Because ekugcineni as-expectile ukuthi umnyeni kasisi wami abuye eze kuwami umndeni azofuna izingane zakhe. Cha, uyasinikelela kahle kahle. Udadewenu umuntu onjani? Umuntu onolaka kodwa ingakho ke shuthula ne? yes. Umuntu onolaka kakhulu. So chances are uzonqaba nendoda yakhe. Yeah, but at least uzobe ngizamini. So umyeni wakho uyazi uthula namhlanje? Yes, uyazi. Uyazi. Yeah. Okay, so umyeni kasisi wakho yena umuntu onjani? Umuntu olunge kakhulu sibara. Ulungile. Yes, kakhulu. Okay. Wow, this is tricky. And I think nomyeni wakho kuyipoint ukuthi ngoba wena uyayifuna izingane and inkinga ikuyena ungaze uphumele ngaphandle. Yes, sekuyamphoqa. So naye uzama ukuthola isolution ezosiza lento le. Kusithatha isikhathi eside kakhulu ukuthi sifinyelele kulesi sinqumo. Sihlalile sayidinga italento phansi because naye ubengafuni ukwamkela ukuthi singaze sicele usibari because ungase mhlawumbe kudevelop ama feelings kanti cha asikho lapho. But What if it develop ama feelings? At the end of the day now umuntu unama feelings nosibari umuntu unama feelings wena ubufuna ingane manje usubona yena indoda ngoba ukunikeza ingane. Like kuningi okungenzeka. Ngiyamthanda umyeni wami kakhulu. Okay, so bambelela uthandweni. Yes, ngiyamthanda umyeni. Okay, I know babuyele emakhaya simthinta udadewabo simuza ukuthi kena ufila kanjani ngale issue le. Simthinta udadewenu le ithanda ukuxaka. I don't know if nami ngase kuthiwa kucelwa mina. Hello? Hi, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngihleli nodadewenu la e-studio ukhuluma noLungster kwa Black Life TV kuhleli ukuthi sikhiphe imfihlo. Singawazi ukukhuluma? Yebo, nginenkinga sawazi. Ngihleli nodadewenu la e-studio othi ke nakhona imfihlo o ngithi into ade ehlezele lokho ecabanga efisa ukukucela yona. Ngisacela umlaleli. Okay, akunankinga mami. Okay, ngiyabonga. Ngibambele nje.
Dama unjani? Ngiyaphila njani Nkosi? Ngiyaphila. Ngiyakhona. Hey, mfethu. Nginesicelo wenzani? lana. Nginesicelo lana. Ngisebenza njani futhi? Angani uyazi ukuthi mina noSibari wakho kade sizama ukuthola abantwana. So Dama bese kunzima nje mfethu. Phela ukuthi okunye bengingaxoxi ekhaya yabo. Kodwa nje bekunzima ngempela. Kodwa Ntama uyazi ngasho ukuthi ukhuluma noma yini nami kwenze njani? Dama lana sihlalile phansi ke noSibari wakho so nginesicelo ke manje ukuthi bengicela bandla ungiboleke umnyeni wakho at least ngizame naye ukuthi ngithola abantwana cause sekunzima. Angizwanga. Bengicela bandla ungiboleke uSibari. Kube njani naye? Sizama ukuthola abantwana. Akwazi. Awu. No, ungangizwa kabi. Uyadlala. Angikuzwa mina kahle. Cela ungiphindele uthi unjani kunjani? Ngicela bandla ungiboleke uSibari ukuze ngithola abantwana oyedwa nje umntwana kuzobe kwanini. Not ukuthi sithandane naye but into ezohlelwa ihlelwe nawo umndeni. Okay ke. Sengiyakuboleka ke yena ke fine akunankinga ngiyakuboleka ke yena ke niyayenza leyo ngane niyalalana nenza leyo nto lokuphuma leyo ngane. Uzogcina lapho nje. Yes, kuzogcina lapho ngiyakuthembisa. Ngithembe kanjani mina lokho kushoyo ukuthi ngizona. Yazi khona into ongayazi ukuthi umuntu once walala naye akube salula ukuthi uhlukane naye. Ngisho ningathandana kodwa umuntu walala naye abakhona ama-feelings lawo ngisho manihlangana usho ukuthi hey ngiyamazi lo muntu lo waso so wena umuntu ayinkolele owami umyeni ulale naye. Uyazi nje ukuthi ngiyamthanda umyeni wami ngizobe ngingazile ngalezo ngqondo lezo. Ngiyazi ukuthi uyamthanda umyeni wakho vela ngiphiki. Kodwa akukho lula for mina ukuthi ngiboleke owami umyeni ezolala nawe ungudadewethu. Ngicabanga ukuthi ayazi lento lena ukuthi izingane zandawonye ziyithathelana amadoda. Ngicabanga ukuthi isikhathi sekushiwe esimeni esinjengalesi. Sengibheke naso njengamanje unjese nakho ukuthi umyeni wami ngilala naye ngoba nathi ufuna ngimithise libe nengane. Ngiyacela bani bekuyisicelo angifuni mama ngithanda impela mama ngiyakuthanda futhi ngiyazi ukuthi awuzikhethelanga ukuthi ube nomyeni ongakhona ukuzalisa kodwa hayi ngathi usugimele phezulu kwendlesoto kunomfundisi ke siseyami ngele ndoda angeke ngize ngikwazi ngikwakwethu impela kodwa ngeke ngize ngikwazi ngiyala. Ngiyacela like omalume bebezofika nabo sizokhuluma cause angifuni ukuthi baze nje bafike la kwalabo malume labo mina kwakuyingane zami lo umnyeni wami lo angeke ngikwazi ngihlelo umnyeni wami eyodwa nje mntaka mama kuphela ingane. Hayi angivumi hamba no adopt angivumi. Hawu ngizo adoptha kanjani cause uyazazi lezo zinto ziyi process ende singasithatha isikhathi eside kabi. Hayi kodwa angivumi mina. Ngicela ucabange ngayo ngiyazi ukuthi uqukekile ngalolu daba kodwa ngiyacela ucabange ngayo. Wakhona ukuthi uzuhambe uyongiveza ezindabeni mayelana nalolu daba yini ungangibizanga mina wahlala nami phansi before uhambe uyongiveza kulezo ndaba lezo kulo ma TV engitshelwa ngazo kufana no ma TV in. Bengisaba. Awusasabi manje. Ingakho ngize kubo ngazocela ukuthi fanele bangixhumanise nawe ukuze kukhulunywe because into enzima le. Hayi ngeke ngiyala mina ngiyala impela ngavuka uma ethune nami ngenyawo mntama ngithanda impela njengoba ngisho kodwa hayi kowami umnyeni hayi kuba kuyengane zami. Hawu mama angivumi. Shuthi at least asenze ungazike cause bengicabanga ukuthi ukuhlonipha. Angeke kuze kwazi kwakwenzeka lokho mina wami lo umnyeni ngizokhuluma naye ngalento le angivumi futhi ngomtshela wayena ukuthi wayenza nje. Shuthi mina naye shuthi sihlukene. Uzokwazi ngani? Hayi owami lo umnyeni baba ingane zami lo ayikho into engazitshela yona. Ayikho yabo nje ngoba wona siqalile wangitshela.
vele mangisuka la ngiyohlala eduze kwakhe ngiyamtshela ukuthi ngifonelwa wena lapha kuma-TV ukuthi Cha bo, bengicela ukuthi uyicabangisise kahle lento. ayikho into engizocabanga. Uyazi sengiyinhlekisa nasemphakathini, uyazi. Usizo nje ukuthi ungivalele ufoni leyo. Uyazi mntamami ukuthi sengiyinhlekisa nasemphakathini, ngiyacela bani, ngicela uyicabangisise kahle lento. Hayi, ngiyezwa. Okay, ngiyabonga. Unjani sisi? Ngiyaphila. Ngiyakuzwa usuvume ekugcineni ukuthi-ke uyezwa, okusho ukuthi uzoyicabangisisa kahle le ndaba. Sengimzwela nje ngoba sesoba inhlekisa emphakathini, nami angithandi benhlekisa emphakathini. Kodwa angifuni ukuqamba amanga, angithandi into eyami. Okay, ngoba ethi uzobe inhlekisa bakithi and ushilo wathi-ke na umyeni wakho uyintandane kanabani. Yena ubona ukuthi kungcono kuba umyeni wakho. Ayi. And I'm sure inzima nalento kusibaru wakho. Hayi kunzima nami angifuni ngiyamzwela usibaru wami ngoba khona ngizima ungabi nabantwana kakhulukazi uma ushadile kunzima. So Kodwa sisi uyazi ukuthi uyabona uma usuke walala nomuntu. Sengoma emnandi yaphindwa akazi noma imnandi nje. Kodwa sengoma emnandi yaphindwa. Okay. Yena uzoyizwa ingoma emnandi sefuna ukuyophinda futhi. Uzophinda futhi ingoma emnandi? Cha. Uthi cha ngeke aphinde. Asinayo isho yalokho. Ngicela ukubuza-ke mina mase nenzile i-family meeting, mabe suggest ukuthi-ke na how about-ke wena ukhulelwe ubaphe ingane, ungakuvuma nalokho? Ngiyakuncamela lokho. Ngiyancamela. Yebo, anginankinga nakho. Ngakwenza lokho ngoba ngizobe ngilale nowami umyeni. Yes. Hayi, no, ngiyezwa kahle. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Okay, ngiyabonga. Okay then, bye. Uthi akanankinga nophi ingane, lakha kuphi? Kungayinkinga nalokho? Inkinga ingaba khona, but ingane ngingayamukeli. Kodwa inkinga ngiyafisa ukuzizwa nami njengomuntu wesifazane ngikhulelwe ngithola umntwana. It's complicated-ke le. And yabona it's complicated ngenxa ukuthi uyasho futhi ukuthi-ke ngabe niya-opta indlela zodokotela but ziyabiza. Yes. And nawe futhi nomyeni wakhe akafuna ukuphuca ukuba umuntu wesifazane. Nodadewenu uvikela ikhaya lakhe because lento ayisho iqiniso ukuthi ingoma emnandi yaphindwa. So kwazi ngani ukuthi-ke na uzofika ayishaye nithole ingane abuye athi ayingeke asiphinde futhi. Sekuqhamuka ingane eziwu-4 kade kwavumelane ngeyi-1. No, ngeke kube khona lokho because nami ngizobe ngihlonipha umyeni wami. Yabo kwamanje ngoba uyingelosi usafuna lento oyifunayo uzovuma. Lokho ngiyakwazi uzovuma ngoba-ke na phela usadinga lento oyidingayo. But asazi ngokuqhubeka kwesikhathi ukuthi kuzoba kanjani. But asithembe. Asibe nalo ithemba ukuthi udadewenu she'll look into the matter and futhi ngcono ubusukhulumile naye. Ukwazi ukuthi uhlale naye phansi futhi niwumndeni nihlale as couples first. Nikhulume le ndaba le. Because manje angithi uthe uyotshela umyeni wakhe. So asazi nanokuthi umyeni uzophendula athini. Ngenzeka athi hayi ayikho inkinga ngenzeka ethi uzongibhedela uSibari. So konke lokho fanele sikubeke consideration. But-ke asibonga ukuthi-ke nikwazi ukukhuluma nodadewenu and asibonga ukuthi angeke uyenze lento ade uthi mawungazi siyenze ungazi. Don't ever do that. Akuyona option nje leyo. Hayi ngizohlala ngizolinda ngizwe impendulo yabo ukuthi ithini. Uzizwa unjani ngoba usukhulumile naye? Ngizizwa nginethemba. Nethemba. Noma ingekho into etheni ephathekayo esivumelane ngayo but ithemba likhona ukuthi at least useyazi ukuthi umntwana ngimdinga kangakanani. Yeah, shame. I'm sure naye benganakile ukuthi ufuna nganani. Yo, hayi shame. Hayi asithembe ukuthi bazosithola isixazululo dadewethu. Bakwazi ukumuvela baye phambili, bakwazi ukuthi nabo bakwazi ukuthola izingane. Uyasho nodadewethu ukuthi-ke na uyayidinga le feeling yokuzizwa umuntu wesifazane ekhulelwe but unfortunately umyeni wakhe akakwazi ukumnika lokho. Naye futhi uyafisa ukumnika but imvelo iyona engavumi. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kulesi siqephu sesikhipha izimfihlo. Siyanthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar, nibe nosuku oluhle.
the Black Life TV.